Enkosi ngokuhlala nathi nisibukele apha ekhaya Jikelele kwaye ke sithi chuncembe sihamba ngalamandla sinawo kanti ngoku singena kwiyure yethu yokugqibela yendaba. Asibheke ehamba phambili njengamanje. Bazovela ngomsombuluko abasolwa abathathu abanindeka ochungechungeni lwegameko zokuthungelwa ngomlilo kwamaloli ezifundazweni ezahlukene kuleli. On the rampage, destroying the economic aspect. Umongameli uCyril Ramaphosa uthi akazikhathazi ngezidubedube ezaqhubeka ngonyaka ka-2021 ebethetha ngesigqibo esithatyathwe yinkundla yomgaqo siseko echitha isicelo sesibheno sesebe lenkonzo zoluleko. Molweni babukeli ningusiyaviya Sineko ufuna indaba zesixhosa kwi-SABC 1. Ndithanda ukunikhumbuza ifikile inkqubo ezasekhaya Jikelele kwijelo iDDT. Le nkqubo iphethe indaba ezolonwabo ezemidlalo uqikelelo lwemozulu yonke into ikhona ungaphoswa. Abalisa abathathu ababoshwe eMpumalanga malungana nezigameko zokuthungelwa kwamaloli ngomlilo kulindeleke ukuthi bavele phambi kwenkantolo ngomsombuluko. Angaphezu kwama-20 amaloli angqongqiswe ngomlilo kusukela ngesonto ezifundazweni KwaZulu-Natal, eMpumalanga kanye neLimpopo. Kanti ke izinhlaka zomthetho ziphuma umkhankaso zenza ivimbamgwaqo zivala phela imoto ukuze iseshwe ngenhloso yokuthola umkhondo ozoholela ekutheni ke kubanjwe abenzi bobubi. Umsolwa wokuqala uboshwe eplazini elisePitritif, owesibili yena wabanjwa eEmelo, kanti ke umsolwa wesithathu yena uvinjezelwe emalahleni izolo ebusuku. Isibheno sikaGqirha Nandipha Magudumana ngokubanjwa kwakhe eTanzania siza kubanjwa namhlanje kwinkundla ephakamileyo yaseFreystata. OkaMagudumana uye kule nkundla eyokuphikisa ukubanjwa kwakhe. Ujaji Philip Lubster wafumanisa ukuba ekubanjweni kukaMagudumana zange kulandelwe mthetho kodwa waye wasikhaba isicelo ngenxa yokuba okaMagudumana wavuma ukubuyiselwa kweli. Kusenjalo umkomishanala kazwelonke kwiinkonzo zoluleko uMakgothi Thobakgale wakhabile amabango okuba uMagudumana uphathwa ngendlela ekhethekileyo. Umkomishanala ke ebethetha kwintolongo yabasetyhini iBiza Makhetha eKroonstad apho kukho khona uMagudumana. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi akumthusine kancane ukuthi kungase kuqubuke izibhelu ezaqubuka ngoNtulikazi wangonyaka u2021 ngesikhathi kuboshwa owayengumengameli wezwe uJacob Zuma. Umengameli Ramaphosa ubephawula ngesinqumo senkantolo yomthethosisekelo ngokuboshwa kukaZuma. No. I'm not scared at all. Our security forces are very well prepared for anything. So have confidence. I haven't read both judgments. I've been busy the whole day. So I usually prefer to go through either judgments or whatever and read and study and reflect and then comment. Kusenjalo umengameli uCyril Ramaphosa uzosingatha imbizo yesishiyagalombili ehhovisi lakhe yokulalela izikhalo zomphakathi kumasipala wesifunda isikhukhune eLimpopo namhlanje. Eqhulwini phakathi kwezinto okulindeleke ukuthi kubhungwe ngazo ukuntuleka kwamanzi nezingqinamba zokuthuthwa kwendle nakuba lesi sifunda sibalwa nezinamadamu athathwa njengamakhulu kuleli. Iziko lika-Eskom lithi ucimicimi wombane uza kuqhubeka nangempela veki ngenjongo zokongeza uvimba wokungxamisekileyo. Iziko eliphehla umbane uEskom lithi umbane usetyenziswe ngokugqithisileyo ngomvulo nangolwesibini ngenxa yengqele eqhaqhazelisa amazinyo. Eliziko longeze lathi ovimba besagoqoza ngenxa yokonakala kwezixhobo zokuphehla umbane ukusukela ngecawe. Ngokumbukeli masithume umntwana evenkileni siyabuya ngayindawo.
Siphinde sikamukele mbukeli. Sike sakubikela udaba oluthinta isinqumo senkantolo yomthethosisekelo ngesicelo besifakwe umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo ngodaba oluthinta owayengumengameli wezwe uJacob Zuma. Ukuthola kabanzi ke mbukeli sixhumana nongoti wezomthetho umpumelelo Zikalala wezikalala attorneys ohleze exoxisana nathi asichazele kabanzi ngezinto ezisuke zenzeka. Mbukeli sixhumana naye ke njengamanje sikubingelele impumelelo sikwamukela ohlelweni. Angibingelele kakhulu bese ngicela kakhulu abalali emakhaya. Zikalala sichaza ukuthini-ke lesi sinqumo senkantolo yomthethosisekelo ngoZuma. Isinqumo somthethosisekelo besithi cha isinqumo sasithathwe unomzana Arthur Fraser ukuthi uzokhipha former president ubaba uMsholozi nge-medical parole asikho semthethweni njengoba singekho emthethweni nje besichaza ukuthi kuzothi hayi uphindela ejele ngoba indlela ephuma ngayo indlela ongaphuma ngendlela e-right kodwa sekutheni kwenzakalani ngesigubho sakho sohlalile njengamanje thina njengenkantolo ngesinqumo kuloko sizobe sesikushiyile ezandleni zekhomishina omusha ngoba yena uyazi ukuthi kumele enze njani ngomthetho osuke ukhona lo esingakubiza nge-Correctional Services Act ukuthi lolu daba luphathwa kanjani. Inkantolo izole bithi asingeke size sibe umeluleki wakho Correctional Services ukuthi lolu daba luphathe kanjani la sokutshena khona ngesokuthi kwenza okufanele ngabe uyakwenza inqubo nje moqinisekile ukuthi kuyahambisana nomthetho le-Correctional Services Act yonke izobe sihamba kahle. Mpumelelo ngabe zikhona yini inyathelo-ke zomthetho engathathwa umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo ngalokhu? Sekufika ekugcineni kodwa ukuze benze ngoba sokhumbula ukuthi inkantolo yomthethosisekelo suke sokuyona ewumphela ndaba kukho la usazodlulela khona kodwa into abangakwazi ukuthi bayenze bangabe bese bethi hey thina siyazi ukuthi ngaphansi komthetho wethu kukhona ini sithatha njengokuthi isigwebo sasikunikeze sona baba uMsholozi usuwasiqeda so ukuze sikwazi ukucomplya into esinikezwe inkantolo nginawo amandla mina as ucommissioner ukuthi ngikudedele ngento ekuthiwa i-temporary leave ngithi section 44 noma 45 Correctional Services Act okuvumela ucommissioner ukuthi akakwazi ukwenza njalo ezenzela yena engazangezaconsult namuntu if kuukuthi bayabona ukuthi engathi isigwebo isasele sithanda ukuthi sibe side kakhulu angeke safitha under le temporary leave okukhulunywa ngayo bazobe sebethi hayi asesikunikeze zona kwesikhashana ngesikhathi esalungisa izinto zakho ukuthi sihambe ziyongena kwi-parole board ezokwazi ukuthi decide ukuthi uyaphuma noma uphumile kodwa kufanele sicacise lokho zikhona indlela ezokwazi ukwenza umnyango ezingenza ukuthi former president singambone ebuyela physically ngaphakathi ejele noma ebuyela khona kuthiwa hayi usedukile noma uhlele ngaphakathi sikwazi akakwazi ukuthi abe ne-access yakhe and ukufunda nje kahle ukuthi lo mthetho uthini agranta amaphepha afanele ngabe yawagranta and yonke into besihamba ngohlelo so ifanele sihlukanise kabili isinqumo sesenkantolo izona sihlukanise ngokomthetho ukuthi kubhalwe ukuthiwa lena singayibiza ukuthi i-technical compliance la sithi khona wengenalo ilungelo ukuthi akhiphe njengoba ilungelo lingekho thina siphindela ngaphakathi and then bese ukusebenza kwayo ku-practical ukuthi hayi bakuthiwa siyahamba siyaphansi manje kuzofika kwenzakaleni zikhona indlela ezizokwenza ukuthi akangaphindeli ngaphakathi ejele kodwa still sikwazi ukuthi sihlonishwe isinqumo senkantolo still ikwazi futhi ukuthi ucomplya nomthetho Correctional Services Act kona singeke siyithole senkingeni efana njengale sibuye kuyona njengamanje. Ubona ukuthi-ke mhlawumpe inkantolo yomthethosisekelo ishaye khona ngalesi sinqumo noma mhlawumpe ayigejile? Ngingathi ishaye khona uhalf ngoba bifanele izinto ezimbili. Eyokuqala ukuthi ithi ngifuna ukucheck ukuthi i-conduct noma kuyiphathwa komnumzana Arthur Fraser kuhambisana nomthetho isinqumo nendlela enza ngayo iyahambisana nomthetho asebenza ngaphansi kwawo lapho ebiqinisile ngesiso lengalutho bese kutheni cha awukwazi phela commissioner ukuthi uvele uyikhiphele nje umuntu on medical parole ungazange uzothola ukweluleka ngokwezo odokotela abawongoti esekutheni kungabe ukulungele ukuthi akabe khona wena mongewona udokotela umbuzo uzobe usuba khona ukuthi hawu yini lo ibhikile wayicubungule wabona ukuthi ayingempela lo muntu ukuthi kumele aphume ngalendlela aphume ngayo kodwa la ngibona khona ukuthi mhlambe bengenza kuthanda ukuthi kube ngconywana even in terms of compliance nendlela thina bantu esi-understanda ngabo bese siphinde siyithembe kakhulu for nayo inkantolo yomthethosisekelo yila ibizothi khona into esifuna ukukhuluma ngayo thina yile angesiwavikela amalungelo omuntu ophambi kwethu in this case sivikela amalungelo ka-former president uMsholozi sithi kuyena awuzange uzuyikhipha ejele awuzange uzuyisayinela awuzange uzuthatha isikhiye bese uyayivulela and then bese uyahamba ukhishwe umuntu uma ngabe lo muntu ekhishwe ngendlela engekho right wena ngeke uzulimali noma sikwazi ukuthi kube wena ozojeza ngesenzo sakhe esimbi noma isenzo sakhe singahambisani nomthetho so thina sizothatha njengokuthi lesi sikhathi obusuhlale ngaphandle
sithatha njengesikhathi la ubala khona umuntu okade eboshiwe. So asikho isidingo sokuthi uphindele ngaphakathi ejele, sifuna ukubeka sekucacise lokho khona nomphakathi uzokwazi ukubona ukuthi abantu abasuke bela kuthina siyabakhathalela, ayikho into esike sithi kubona sizothatha isinqumo esingahambisani nawo. Ibizo bingaqaleki inkantolo ukwenza njalo. So khumbula ukuthi ngesikhathi kunenkinga yokuholela kogogo nezingane lapha kaSASSA, inkantolo yomthethosisekelo iyakwazi ukuthi ithi cha, noma icontract efanele inikezwe labantu abasiza ukuthi basiholele ingekho semthethweni, kodwa soqhubeka nabo ngoba sifuna ukuvikela abantu abangani lapha kumele baholwe la-monthly basis. Nenkantolo yomthethosisekelo ibingasho kanjalo ukuthi cha, noma ngabe isinqumo singahambanga kahle kodwa wena mtholo siwavikela amalungelo akho, ake sithathe lesi sikhathi kade ususihlalile njengesikhathi kade uyi-detain ngoba kwavele bonke uzukwazi ukuya la uthanda ukuya khona, and then bese siyaqhubeka-ke neprocess bese sithi hhayi-ke ngoba sesikwenzile lokho ungasaphindela ngaphakathi ejele, sokwenza sikucacise lokho emaphepheni ethu abhaliwe ukuze kwazi ukubonakala ukuthi ubulungiswa bukhona ngempela yini. Hayi, sesiyabona ngokuhamba kwesikhathi ukuthi iyogcina izale enkomoni mayelana nalolu daba. Mpumelelo, ake silalele nje-ke le nkulumo elandelayo ebese-ke siyabuya sixoxa ngayo. Ingozandile Christmas Mafe, ngifuna ukuthi nje uyibuke fast and then sobe sesibuya-ke sesixoxisana kanye ngayo. I ban it intentionally. Me, Christmas Zandile Mafe. I gonna ban it more if it doesn't move to Bloemfontein or Pretoria. Yebo Mpumelelo, ngiyathemba ukuthi umbonile lapha uMafe. Hey, kuthi ungene enkantolo wathi efika nje wayekhuluma memeza esho khona ukuthi ena vele ugcine seputshuka ukuthi walishisa ngamabomu iParliament. Mhlawumbe ungasixoxela nje njengongoti wezomthetho, angeke umdalele yini inkinga uMafe lokho? Hayi kangakho, sokhumbula ukuthi into ebalwa kakhulu enkantolo into yokukhuluma ngaphansi malapho kuthiwa ufungile khona. So uma ungazange uzofunga konke okukhulumayo yebo singakwazi ukuthi sikuthole phela ngoba sisabantu, kodwa inkantolo ayikwazi bese ihlala kuyona bese iyakubheka ukuthi bekubhalwe kanjani. Enye into ekufanele sigada sikhumbule ukuthi bekusakhona ucwaningo belisenziwa la kusabheka ukuthi kungabe ukulungele yini uku-understand ukuthi ama-proceedings noma indlela esisebenza ngayo enkantolo inqubo yakhona ithini, uya-understanda noma uyaqonda yini ukuthi kuzokwenzakalani kuyona leyo process. Ingabe nezinye izinto mhlawumbe ezingaba umthelela lapho bese kuthiwa cha, ake sikuphindise khona ke siyobona ukuthi indlela owenze ngayo izola wenza isikho umuntu osuke umsolo osuke ethi mina ngifuna ukuthi ngimsula ngiphumele phambili enkantolo. So ezinye inkantolo ezibheke kodwa ukukhuluma kwakhe lo kade ekhuluma izolo ufana nokuthi akazazi akhulume lutho emehlweni nasey'ndlebeni zenkantolo, ngeke izikwazi ukukuthatha ikusebenzisa noma ngabe kuthiwa ukushila because inkantolo ibheka kakhulu noma ilalela kakhulu. Meke yaqeda nje yathi uyathembisa ukuthi yonke into ozoyikhuluma lapha ebhokisini izoba iqiniso neqiniso lodwa wathi yebo, yila siqala khona-ke emva kwalokho ukuthi yonke into oyishoyo ibe siyayiqophela phansi iziphinde ikubuze ngelinye ilanga. Konke okunye okusho ungazange uzofunga including nalokho kade kusho umnumzane uMafe nakhona futhi ngeke kuze kuthathwe njengento ezobheka inkantolo ngokuhamba kwesikhathi. Konje wempumelelo uma kungenzeka-ke ukuthi njengoba bekuthiwa kusacwaninga ukuthi ngabe isimo sakhe sokomsomqondo ukulungele yini ukuthi amele lezi zimo kanjena, uma ngathiwa kuyatholakala ukuthi cha hayi ngokomqondo uphazamisekile, konje leli cala lingagcine selifikaphi? Inkantolo besithi akusizi ukuthi isipanishe umuntu onga-understand nokuthi into ayenzayo kade i-wrong, ake simdedele noma kuthiwa siyamnikeza i-punishment yakhe ngeke izifane njenge-punishment yawo wonke umuntu. So if unga-understand ama-proceedings asenkantolo ungakwazi uku-understand ukuthi ukuphi okuhle okulungile ukuphi okungalunganga, akusizi ukuthi sikupanishe ngoba noma sikupanishe sizothi sikupanishelane nawe ungaziboni ukuyibona ukuthi lento kade uyenza kade ingahambisani nomthetho. Singabona-ke sekufike ekugcineni kwalo leli cala bese kuthiwa hhayi on a technical basis noma on the basis of ukuthi umuntu owumsolo ka-understand ukuthi kwenzakalani sesiyalihoxisa noma sithatha njenecala elingekho. So except nje ukuthi hayi kwaba khona umuntu owayekhona owayethe ukuphazamiseka kancane emqondweni owenza isenzo esifana njengalesi, angesikwazi ukumbeka cala ngoba naye even inhloso kade ingekho, kade enziswa izimo ezingaphezulu kwakhe engaqondanga ukuthi hayi akwenzeke kulelo hlelo. Sekukhona ufakazi obuqandula ikhanda obukhombisayo ukuthi hayi kahle kahle lo muntu akakwazi uku-understand ey'ntweni zakhe esuke zenza ukuthi ukuphi oku-right ukuphi oku-wrong abese actor in according to lokho ukuthi hayi ngifuna ukwenza into ekahle noma into elungile noma into ehambisana nomthetho ngaso sonke isikhathi. Hayi sibonga kakhulu-ke Mpumelelo ngesikhathi sakho, sikufisele nosuku oluhle. Kubonga mina kakhulu nibe nosuku oluhle.
Lewo ke mbukeli bekuwumpumelelo zikalala wezikelela attorneys ongoti wezomthetho besixoxisana naye la ekhaya Jikelele. Okwamanje ke mbukela ke sithi qunje eyitolo mangabe sibuya sikhona futhi esinye izivakashi esobe soxoxisana naye. Hlala phansi nethezeke wenza isiqiniseko sokuthi awuyindawo kusekhaya. Sawona Dr. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele. Kanti mangabe siqhubekela phambili nohlelo lwethu, ubuqhwaga phecelezi ibullying bungase buchazwe njengokuphindaphindwa kwempatho engathandeki enesihluku nenenzondo omunye noma abanye abantu kothile. Lamkhuba ke mbukeli uvamile emakhaya ezikoleni kanye nasemsebenzini. Imbiko ke ibonisa ukuthi ezinye zeyisulu zigcina seyithatha nempilo yazo ngenxa yokuhlukumezeka. Ucwaningo olwenziwa nguMegan Harrington we-Harrington and Johnson Attorneys and Conveyancers lubonisa ukuthi bangaphezulu kwa 3.2 million abafundi abayizisulu zokuqhwagwa minyaka yonke eNingizimu Afrika, kanti abanye bezisulu bagcina sebethatha ngisho nempilo yabo. Kanti ngokocwaningo olwenziwa yi-Business Research Lab ngonyaka u-2002 no-2003 angamaphesenti angamashumi wabantu abake baba yizisulu zokuxhatshazwa emsebenzini, kanti amaphesenti angamashumi 59 abone othile exhatshazwa emsebenzini. Ubuqhwaga bungase buchazwe njengokuphindaphindwa kwempatho engathandeki nembi eyenziwa ngomunye noma abanye abantu koyedwa, kungaba semakhaya, esikoleni nasemsebenzini. Lokhu kuhlanganisa ukwesabisa okucasulayo, ukwehlisa isithunzi noma ukululaza abanye ophila nabo, ofunda nabo noma osebenza nabo. Iziqhwaga zingaba abaphathi, abaphethwe, esifunda nabo, esiphila nabo noma esisebenza kanye nabo. Iziqhwaga zivame ukusebenzisa imithetho nenqubomgomo emisiwe yenhlangano noma yenkampani yazo ukusabisa izisulu zabo. Nakuba lezenzo zingekho semthethweni futhi zinganqubuzani nezinqubomgomo, umonakalo obangelwa yilezi zenzo mkhulu. Phakathi kokunye, imiphumela yobuqhwaga, isifo senhliziyo, isifo semthambo, ukuphazamiseka ngokwengqondo, ukusetshenziswa kabi kwezidakamizwa, ukwehliswa isithunzi nokuzethemba, ukushiya emakhaya, ukuyeka isikole nokuyeka emsebenzini. Mbukeli lapha ke endlini zomsakazo sivakashelwe udokotela uKhosi Jiyane owudokotela ke wokugula ongokwengqondo. Udokotela Khosi uyi-clinical psychologist futhi ke usesebenze kulomkhakha wezokwelashwa ngokwengqondo ngaphezulu kweminyaka eyishumi, kanti ke wahlanganyela ezingxoxweni eziningi ezingamabona kude ezithinta ukusebenza kwengqondo yomuntu. Sakwamukela Dr. ohlelweni, sibonga kakhulu kuba nawe. Hayi sizizohloniphile namhlanje kuba nawe kuseni. Bonga mina. Siyacela nje ukuthi ufile at home kusekhaya Jikelele. Ngiyabonga. So Dr. Qale mhlambe ngokuchaza ukuthi ngoba siyezwa lobu buqhwaga, this bullying ukuthi yenzeke ezikoleni, yenzeka ngisho nasemakhaya, semina sengithola nokusho ukuthi yenzeka nasemsebenzini. Ingabe mhlambe masiyichaza singathi yini ibully or ibullying? Ngalisebenzisa igama elithi ubundluzula. Umuntu osebenzisa amandla anawo ngaphezulu komunye ukuze aphoqa ukuthi enze intando yakhe, amhlukumeze, enze ukuthi alahlekelwe isithunzi, ukuzethemba, amesabise. Futhi ngithanda ukuhlukanisa ubuqhwaga kunokulwa. Masilwa sithi sizwana amandla, sobabili sizwana amandla. Ubuqhwaga into edlulile engaphezulu kokulwa, because ubuqhwaga into engapheli. Lento ukuthi impi yamadoda ayipheli, khona ingomesho njalo ukuthi impi yamadoda ayipheli. Ingaqala ngokulwa, kuthi la lo oyiqhawe ohlule omunye ebese sezibone seyisiqhwaga manje usemhlukumeza kungasekho isidingo, eloke eqhubeka emhlukumeza kungasekho isidingo, ukuze akasalwi naye nje ukuthi ngikuhlulile, kodwa umkhipha isithunzi, umkhipha ukwezethemba, akasalwi naye, ulwa nobuyena, deep the person within. Because ngithi ngisazobuza ukuthi ibully lona ke okuyena oyisiqhwaga yini enza kanjena, yini edala lokho? Ingabe mhlawumbe ibullying ihambisana nokuphazamiseka engqondweni? Is it related to mental? Well, we can say so ngoba we don't expect abantu ukuthi baphathane ngaleyo ndlela. So umuntu menza njalo kuyasitshela ukuthi khona la kungahlangani khona, khona la kungaxhumani khona, khona la kwenzeke
khona mhlambe ekhaya mhlambe khona esikolweni kunezinto ezimhlukumezayo abese ezibona ukuthi naye mhlambe ubuthathelwa phansi mhlambe uyahlukumezeka ekhaya okanye esikolweni ngabanye naye afune lo azokhipha kuyena isibhongo sakhe ubhlungu bakhe azomkhiphela kuyena naye ambonayo ukuthi lo ngingazenzela ngaye lo and then abese lokho emcindezela ke ngoba bengithi ngisazobuza wedoctor ukuthi manje lamabhuli siyazi ukuthi awaqhwakhe nje awabhulishi wonke umuntu akhetha kanjani ukubona ukuthi okay lo bayawatesta amanzi abona ukuthi la kuyenzeka na kuyadluleka lana ngoba abanye abantu abazimelayo abamelana naso isiqhwaga siyaphuma kuyena sifune lo esizokwazi ukuthi ngizokwenza intando yami kuyena manje njengomzali iziphi izimpawu mhlawumbe singayiqaphela ukuthi ngiqaphele izimpawu zokuthi ingane yami iyabhulishwa noma mhlawumbe ingane yami iyona ibhuli esikoleni it's a very tricky one ngoba abazali always want umntwana wakhe must be able ukuthi azidefend naye esikoleni right and kusiza emakhaya bathi na umshaye uyabona so ziqala kanjalo ezinye izinto aqale ashaye omunye azibone ukuthi how ngwazile abangani bamshayela izandla mhlamba abuye ekhaya athi hey ubani ungisukela ngamshaya athi owamshaya ne bese kancane iqala kanjalo okanye omunye uyahlukumezeka ekhaya uhlukumeza mhlambe yibo kanye abazali okanye abantu ahlala nabo o lapho kule ndawo ahlala kuyo kukhona isiqhwaga esilapho ahlala khona thina sikhule kuthiwa mhlambe kuthiwa abakule strati abayi kulesa strati or kule ya shop leya maniye lapha yakhona iqhwagaza kule ndawo zima lapha eitoro or maniye swimming pool fanele nidlule la kuneziqhwaga ezimile khona anenzanga lutho kodwa abazonsha nje ngoba yindawo yabo uyabona izinto ezinjalo nje ezenza umuntu either abe ngapha abe ibhuli mhlambe abangani bakhe bahlangana ngalokho ukuthi bona bafuna ukwaziwa basatshwe babe igang nje esatshwayo so bazofuna noma ubani so omunye nomunye nakubo kuzoba ne competition ukuthi wena usabise bangaki usabise bani and then it becomes a vicious cycle engasastop manje i-victim ke isisulu ke sesibhekene nesimo njengamanje nasi isiqhwaga sesiphambi kwakhe samshaya ngempama noma senza lokho esikwenzayo mhlawumbe ikuphi esingathi uma ngabe uyi-victim at that moment wena kufuneka wenze njani in that moment so you know kunzima ukuthi uthi emntwini ungaziphindiseleli ngaleso sikhathi ngoba sonke sinala survival instinct ethi fight flight or freeze and angeke wazi ukuthi uzokwenza yipi ngaleso sikhathi ungathi uzitshelile before kwenzeka isimo uthi mina akekho umuntu ozongenza kanjalo ithi mayenzeka kuwe ubese uya ku freeze mode uvele nje you know kube ne load shedding okakwazi ukucabanga ukuthi afterwards ukhona ureactor ngoba abanye abantu ba reactor afterwards mhlamba amshaya ekseni ngaleso sikhathi adungeke umqondo makuhamba isikhathi athi hayi man abese ayaziphindiselela ngaleso sikhathi ne so we can never really say ukuthi umuntu uzo reactor kanjani but the most important thing ukuthi tell someone tell someone mhlambe hayi ngaleso sikhathi kodwa ama bullies depend on silence depend on nothing being done the other important factor ezostoppa ibullying is a bystander effect ngoba ama bullies afuna abantu abambukele i-audience khona abashaya izandla and then it feeds i-ego yakhe azibone umuntu onamandla opopular osatshwayo na yonke leyo nto leyo i-victim idependa kakhulu kulabo abanye abantu abakhona so tell someone and laba abantu ababukile mhlambe esikoleni kanje let's stop lento yokuthi uchazeke kushaya izandla somebody must intervene ngoba nawe uzibuza ukuthi if bekuyimi bengingafuna abantu benzeni yenza leyo nto nawe bongafisa abantu bayenze ukube beyenzeka kuwe leyo nto leyo ngoba akekho othandayo kube uyena so into abantu abathanda ukuyenza ingane esikole zithanda ukuyenza ukuthi kushaya izandla abantu babhizi ngama-camera or babhizi ngama-camera kuphela we need to do something somebody has to intervene otherwise a bully is given the space and is reinforced ukuthi aqhubeke enze into ayenzayo manje Dr. Jiyane ke le bullying yasemakhaya ke neyasemsebenzini yona kubhulishwa kanjani ngoba sengizoyibuza ukuthi okay uma bengixabanela nosisi wami ekhaya nje or something ngizobona ngani ke manje ukuthi hayi yabona kodwa la hayi sengiyahlukunyezwa phela akethi nje kuba siyidefineile ibullying ukuthi mangabe kuliwa bebabili engapheli noma lo omunye angasalwi lo uloku eqhubeka
enochuku emhlukumeza emchukuluza mhlawumbe uzothatha izinto zakho azilahlele phandle just ngoba ufuna ukubona ukuthi uzokwenza njani. ufuna nje ukuprovoke impi Yes. and mhlawumbe uyazi ukuthi useke wakushaya before so wenzela ukuthi akuphinde akuhlise akunyathele phansi not just physically but ngokwenqondo nasemqondweni wakho uzibona ungase umuntu. Yes. So uma ngabe ke mhlawumbe ke lama bullies maybe ake sithi ke uyabonakala ukuthi hayilo uhlukumeza ezinye izingane mhlawumbe inyathelo ezithathwayo emva kwalokho ngiyayibona kodwa mhlawumbe ezokusiza yena njengebully ngoba siyabona ukuthi ekungekho kukhona okungekho right yiziphi mhlawumbe izitebe ezithathwayo ukuze kusizakale lo obullishayo ukuthi mhlawumbe awuyeke lo mkhuba. So the number of options efanele zenziwe. One of the things ukuthi generally sithi ingane symptom of something eyenzekayo. So we generally say, why would a reasonable, decent, innocent child do something like this? Kusitshela ukuthi something khona la kunenkinga khona. So we need to understand the underlying causes yale behavior. Don't just focus on behavior. Yes, behavior must stop, but also we need to look deeper and understand ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe. What has it taken for this person to have a relationship enje nomunye umuntu okanye nabanye abantu? So we always want to look back and piece it together and understand, and then to be able to say, how do we teach them different relational skills, different coping skills? How do they deal with their own pain? Because usually kune pain yabo abayisuppressayo and it finds expression ngaleyo ndlela toxic. Hawu siyabonga kakhulu ke Dr. ngesikhathi sakho sikufisile nje nosuku oluhle. Sibonga kakhulu sizizwe sihlonipheke kakhulu ukuthi uzozivakashela namhlanje. Siyathemba nokuthi babukele emakhaya batholile izifundo mayelana nalolu daba. Kubonge mina. Siyabonga kakhulu umbukeli lo beku Dr. Jiane besixoxisana naye mayelana nebullying nama-bullies. Mbukeli kubalekile bazali ukuthi siqaphele izingane zethu sibone indlela ezenza ngayo izinto njengoba besho na udokotela mina sengisitholile isifundo sokuthi nje ingane yami ngifika namhlanje ekhaya ngizofika eyami conversation between mina naye izobe ithini ngimfundise ukubaluleka ukuthi angahlukumeza ezinye izingane esikoleni ngiphinde futhi ngimfundise nokubaluleka kokukhuluma uma ngabe kukhona okwenza into esikoleni ukuthi ungathuli kanjalo noma nawe ubona ukuthi kukhona ohlukumezekayo ungathuli uhambe uyobikela uthize noma uthisha. Asizikequke embukeli eyitolo sizobuya futhi emva kwekhefu. Siphinde sikwamukele embukeli ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ngokuthi usahlezi nathi. Intaka ke izobe ibekelwe amazolo kusasa edolobheni elincane iDandi enyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal. Uma phela sekusingethwe umcimbi waminyaka yonke omjaho wamahashi iDandi July. Isiqubulo ke sakulonyaka sithi African Unity uzobe ubanjelwe eNdumeni Horse Racing Track eDandi ngempela sonto. Njengamanje ke mbukeli sixhumana noMenzi Buthelezi obalwa nabanye babasunguli balomjaho wamahashi iDandi July. Kuyinjabulo ke Shenge kanqingelele ukuba nawe namhlanje ekhaya Jikelele asikubingelele. Ngibingelele msakazi nabalaleli bonke abaleli bakho bomsakazo. Akusilandise nje kafushane ngoba ngiyezwa kuthiwa ngomunye abasunguli ababekhona kusaqala. Ngabe kwakuwumuphi umnyaka ke mhlanje qala lomjaho wamahashi nokuthi umqondo wokusungula wawuqhamuke kanjani? Msakazi ngingasho ngithi lo mdlalo womkelebhelo iDandi July iqale ngo-2005. Ukuqala kwayo isungulwa bakade kumdlalo owawuthi sidlalela ubumnandi sidlalela iy'ngubo sidlala emakhaya kodwa sase silokhu sizama ukuthi sithi asizama ukuthi siwenze uhleleke kwaya kwangenelela ama-district kwazi kwangenelela i-province yawuphusha i-province yazobuya kulezi ngokulo namhlanje. Njengoba nje sekuwumcimbi oyindumezulu kangaka nje weshenge kwakukhona yini ukuthi hleze ngelinye ilanga umsebenzi wenu ungaba nesasa selingakana nicabanga nje lokho noma naningakuboni? Cha ngabe kukhuluma elikhulu iphutha msakazi ngendlela siyiqala lento sayiqala kuyinto esasiyibukela la eduze kanti izogcina isiya ngokuhamba njengoba ngalesa sikhathi siyiqala ihashi la win race njengoba sasisho sithi la win 6,000 rand njengamanje mawubheka ihashi elwini unyaka ophela lihambe no250,000 okuyi-step esikhulu esikhombisa ukuya phambili. Ngiyakuzwa ke Shenge njengoba usho indaba yomhlomulo watholwa yihashi elwinayo ngoba vele bengithi ngisazobuza manje ke nina ke njengabasunguli mhlambe balomjaho kukhona yini nekuhlomulayo ngalomjaho?
ngasesedine labasunguli ngathi akukho esikusomlayo sesisebenza nje ukuthi sisebenzele izingane zethu ukuthi nazo ziwufice njengoba nathi sakwazi ukuthi siwufice usuka kokhokho ababekade bewuqale phambilini. Njengoba sekusobala nje ukuthi ke amaphupho ayafezeka futhi ke likhona nethuba lokukhula kwalomjaho, yini mhlawumbe enye nje osafisa ukuthi uyibone yenzeka nokuthi kukhona yini lapho enizama khona ukuthekela ulwazi ukwenza phela ngcono ke indlela okusingathwa ngayo le ndumezulu? Ngasendleleni zokuthekela ulwazi siya iminyaka neminyaka siyathola abantu abasilekelelayo ukuze usebenze uphucuzeke njengoba mawubhekisisa siqala sasinganabo o National Racing Authority okuyinju laptop nona nabantu abanolwazi ngendlela zokuphathwa kwemjaho. Njengamanje abantu esesinabo okuyibona abantu abaselulekayo ukuthi ukuze sikwazi ukufikelela phambili iziphi izinto ofanele sizilandele nezinto ofanele sizenze. Yebo Shenge, mhlawumbe nje mangathi ukhuluma nombukeli ke osekhaya ngaphambi kokuthi ena ukhulume nombukeli bengifisa ukwazi ukuthi ena konje ukuze uzongena kwiDandi July mhlawumbe kungenwa ngamathikithi kuyakhokhwa atholakala kuphi nanokuthi asasekhona njengamanje njengoba phela siyazi ukuthi ususemome. No, uDandi lapho ungena nje kuDandi July kungenwa nje simahla mahala. Akungenwa ngamali kodwa bese kuthi labo abantu abathi bona cha sifuna ukungena siyoyihlalela phansi sineswe siphathwe kahle amathikithi abakhona ke lawo kuma commercial marquees okuyiwona adayiswayo atholakala ku Ticket Pro na ku Checkers. Abantu mabeya lapho bayakwazi ukuthi bayawathole asuke kuwama commercial marquees kodwa nje mawungabe nje uyizele nje uDandi July uzobuka amahashi kungena mahala. Kube yini ke iqhaza elibanjwe makuthi belikhona iqhanja elibanjwe umasipala umzinyathi kulomjaho? Ningasho ngithi umzinyathi nawo uyalekelela ngoba ikakhulukazi njengoba sazi kahle ukuthi iDandi July kuyoyila kuyoshana khona ama district okuyi district yami nami engiphuma kuyo umzinyathi bayalibamba iqhaza ekutheni basilekelele njengoba siyi district kuyobamela lapha ukuthi izinto zonke siya nazo lapha zisesimeni esifanele nanokuthi basilayishela amahashi ethu ukuya lapha kuDandi July. Sinjani ke isimo sezulu lapho eShenge Newcastle Danaos nakhona eDandi phela uzotshela ababukeli ukuze bezokwazi ukuthi mangabe sebeza bapakishe impahla ezinjani? Empeleni njenganamhlanje ekseni kunomlalamvubu kunenkungu evalile kanti ekseni into eyayihlasele kuba nesithwathwa kuyabande njengoba kuye kwaba nalezi imvula deyibande ukukhomba khona ukuthi umuntu ozayo ngapha akayiqikelela ukuthi uphatha ukuthi afudumale ngoba mayingenza lelo phutha angayithola esengena esephathwa umkhuhlane abagqoka abantu ngoba amazinga okushisa ehlile. Hayi ke Shenge akugabisele nje ke umbukeli ngalomjaho ke ngunike ithuba nje lokuthi ubanxenxe ukuthi beze kuwo. Ngingasho ngithi umuntu oyophuthelwa umdlalo wakusasa uyobo engazi ukuthi uphuthelwe into enkulu ngoba into esigabise ngayo kusasa sibheke kakhulu ukuthi siyiKwaZulu Natal sikhetha amahasha amathatha yosimela okuyinqakanqaka ialbum no Troublemaker sithabeze bezobuka iKwaZulu Natal igcobagcoba ivakashi. Sibonga kakhulu ke Shenge ngesikhathi sakho siyazi ukuthi futhi ikhona ke nezindawo ezahlukahlukene lapha eDandi okuthiwa uma ngabe sekuphele umjaho ke ababukeli bawo bebekwazi ukuthi bayojabulisa khona izindawo ezifana no20 lifestyle nakhona futhi namamakhi azobe khona ngaphakathi kwiDandi July. Siyethemba impela ukuthi ke uzohamba kahle lo mcimbi mbukeli okwamanje nje ke ake sibheke indaba ezihamba phambili lapha yana kwezemidlalo. Inhlangano engamele ezokusubatha kuleli ithi izokweseka noma isiphi isinyathelo sothathwa uCaster Semenya malungana nokuvunwa inkantolo yamalungelo abantu eEurope ukuba ke aqhubeka bambe iqhaza emqhudelanweni yabesifazane. Lokho phela kulandela ukunqatshelwa kwakhe ngelithi une testosterone ephezulu eyenza ukuthi kube lula ukuthi anqobe abesifazane. Kukho amahe athendiwe ukuba uSemenya uza kufaka umdliwo ngakwi-World Athletics ngenxa yokulahlekelwa ingeniso kule minyaka edlulileyo. uSemenya ube kwidabi lenkundla neWorld Athletics sukela kumiliselwa kwale mithetho ngo-2018.
Isigqibo senkundla yamalungelo oluntu yase-Europe singanyanzelisa imibutho yembaleki kwihlabathi icingisise isigqibo sokunyanzelisa imbaleki zithobe amaqondo e-testosterone. From our side, as Athletics South Africa, we are very excited. We are very delighted to say, at long last, we are getting somewhere. Whereas that victory at least motivate us all to say it's not the end of the world, and then we have jumped one hurdle, and then maybe the other hurdle, if it may come, it gives us a courage to say we might jump another hurdle. Kusenjalo zingapha kwamashumi amabini imbaleki esele zizibekele indawo kwi-World Senior Athletics Championships eBudapest, eHungary. At the present moment, we've got plus minus 26 athletes that have already qualified, standard athletes that have already qualified. But don't forget, we've got the ranking that is still taking place. The closing date of that one is on the 20th, at the end of July. Ezinye zembaleki ezizibekele indawo nguRian Mphahlele, uSteven Mukoka, uTsepo Chite noZakithi Nene. iChrismesi ifike kwangethuba kuluntu lwaseNtuzuma eThekwini. Ubomi ke abusoze buphinde bufane kwisikolo samabanga aphantsi isipho sethu. Nanjengoko iCOSAFA iye yanikela ngemishicileli, isakhiwo kunye nesikolo indawo yokuzilolonga. Oku ke bekuyinxalenye yephulo losuku lukatata uMadiba. Kungakabiphi nje kutobe kuyi-Nelson Mandela International Day, ikepha lilanga lalomuhla limgqoko esikolweni samabanga laphansi eTuzuma. Lokhu ke kuyingcenye oluhlelo lweCOSAFA lweminyaka yonke yokujikijela le-Jazz Vivaneni yilekelele labaswele. Lidolobha leThekwini lidlala inzima lenkulu ekubaleni tikolo letimbili ukuthi tihlumule kule sendo seCOSAFA. It is a very important day for us and also for the community at large, because we've got what we were looking for. Nalobela amaqembu amatasa ngiyaphathisa isikhathi sawo abayingcenye yokuniketwa kwetipho libambele imiciciso bafana Morena Ramoreboli kanye nemlingani wakhe longumciciso weLesotho Leslie Noshi bapheleke duela bokapteni babo ngekwehlukana kanye nalabanye bomkantshubovu bebadlali bakadzeni. Really, it's exciting, and I think this is our future, and honestly speaking, I think it's a very good gesture from Hollywood Beds, COSAFA, SAFA, and everybody who's involved in making sure that they bring smile to these kids. ISAFA eThekwini inquzo takhamoto ukuthi tinakekele letipho letibuya kuCOSAFA. SAFA eThekwini was so happy about what is happening today, because schools, especially in rural and township areas, are not receiving any assistance. They depend on parents only. Sikolo samabanga laphansi isiphesihle akusiso kuphela isihlomule kulolu hlelo, kepha nebuhle bethu lese Iindaba naso sizuzile njengoba inikete tembatho tevolleyball. Ukapteni wamabhokobhoka uSiya Kolisi uthi kunzima kakhulu ukukhula ngaphandle kotata. Uthi ke uzame ngandlela zonke ukuba izinto zihambe kakuhle notata wakhe omzalayo, kodwa zange zibe kanti ziyalunga. uSiya Kolisi ujongene nomsebenzi onzima njengoko iBox ilungiselela umdlalo neNew Zealand. In the black communities, we have a lot of fatherlessness, and in the past, you know, there are reasons for it that I didn't know and didn't understand. And I realized that my dad's time was completely different to my time, and I didn't have that conversation until I was 30. And that was during shooting the documentary, because I just wanted to understand, because I felt neglected, I felt not wanted, and it didn't make sense why he wasn't there for me when I was a child. And then I had a conversation with him. I asked him, I'm like, my man, let's sit down, let's chat about this. And he didn't want to do it. I'm like, trust me, I've learned to speak. It releases so much. And so we sat and he explained to me. Ngaphambi kokuba uphume kaloku umbukeli kuba yi-Friday o'clock ungazi noba ube shushu okanye ube cold, nansi iweather Khabula ngafinci.
sifike ekupheleni kohlelo lethu ke lwanamhlanje bese niphathele zona namhlanje kodwa ningakhathazeki kuphela kakhulu siyabuya nje mazithi nje Monday morning 6 o'clock yithi laba sobe sesifikile la ekhaya jikelele sikuphathele konke lokho esihlezi nje esidume futhi nokuthi sikuphathele ngakho sibonga kakhulu ngokuthi nihlanganyele kanye nathi namhlanje wasivalelisa sana hey sesihamba nyanyanya siyahamba nyanyanya yo kodwa ke weekend enkulu yile anazi noba uzohamba namna hayi sizobona. Oh, okay. So mingazibini kwigqiza lonke le ekhaya jikelele ngokuba belinathi kule veki yonke. Nawe apha ekhaya qiniseka into yokubana ukhuselekile wonwabe kodwa ke ungonwabi ugqithisele kuba sinifuna nonke kaloku ngayo iMonday. Kodwa ke yasinishino kaloku amagama kaZunyuka wodwa. Uzuko SA unqangile kwaye uthi andikalibali. Kunjalo nje nimjonge phange 29th kaJuly kwi-Music in the Show kwiphondo laseMpuma Koloni. Zuko SA, the stage is yours. Andikalibali apho ndithathe khona wanibeka lapho uthande khona kodwa safika isimo sani duba kawundibuyisele mdali kwicebo lakho andikalibali apho ndithathe khona wanibeka lapho uthande khona kodwa safika isimo sani duba kawundibuyisele mdali kwicebo lakho kawundibuyisele mdali imali nefame indibhidile kawundibuyisele mdali ngoba ekhaya bandindidile Sentiphila nje imithandazo kagogo awayithandaza ngabo ngoba ekhaya akufani nakwamama bathandazelwa ubusuku nemini